Kwakuyikho nakho lokho, kodwa into kakhulu eyayingihlupha kwakuwukuthi ngizibuyiselele. Ngizibuyiselele ngokushona kwamfethu, kujike kungabi bikho futhi oboshwayo. Kuthuleke nje kanjalo. Kanti wayebulawe yini kanti bakithi uzofuna uyibuyiselela nje? Wayengabulalwanga uwena, kodwa ngaleso sikhathi ngathola ukuthi isandla sikamfowenu naso sasiphakathi ekuthenini adlule umfowethu emhlabeni. Manje wena ezawuzizwa ukuthi awuzizwa. Cela ungayikhohlwa i-mic mama. Awuzizwa sisi ukuthi ngempela uchaza ukuthi wena yibo. Uyazi ukuthi isimo engifake kusona ney'ngane, uyasazi? Okay, manje uqala ngibuza nje ukuthi ubonalo ulwazi noma iy'nsolo zokuthi ngenzeka kube uyena waxoshisa emsebenzini? Ya sisi benginalo ulwazi kancane. Yes, because bengazi ukuthi vele uyena muntu engamlanda obazana nabantu. Akekho umsebenzi ongavele ungiphile because mina bengazi ukuthi emsebenzini abengekho into wrong futhi abalungu bami bebenzana. But since kwafika yena kwaqala manje kwasekwanjengale ndlela ekwenzeke ngayo. Ngani nakho vele ukusola ukuthi ngeke lo muntu lo uyena lo nesandla, but ngenxa yokuthi i-proof benginganayo ngangalula ukuthi ngivele ngisuke nje umuntu ngim-accuse ngento enganayo isho yayo. Mbukele Black Life TV, ngicela ukubingelela ngiphinde ngikwamukele ohlelweni lakho lapho sithi khona bhodla ebese sithola usizo. Khumbula igama lami mina ngu-Olwethu Ngakacele, and njengamanje ngizocela samukele umama osivakashele kulona lolu hlelo lolu bese simnikeza ithuba lokuthi azazise kunini. Sawubona manjani? Siyaphila sisi. Ngiyaphila ma, bengisacela ungiphe igama lakho, isibongo sakho nokuthi mhlawumbe ukhulelephi ma, ukhula kanjani la ukhula khona? Igama lami nguZinhle Ngwakashanda Sibongo. Yebo Mashanda. Ngokukhula ngikhulele endaweni ekuthiwa iSengudwini. Yebo. iSengudwini ingaphansi kweshow. Okay. Okay, umama ekhula khona ukhula kanjani nje mhlambe uhlakaniphela phambi kobani, uma uganile akaganile unabo abantwana? Sicela nje mawenzele ukuthi umuntu okubukayo ongakwazi athi uqala nje ukungena odabeni kube ukuthi useyakwazi mhlawumbe. Ngingasho ngithi ngikhule nje nami njengazo zonke nje iy'ngane ngikhula ngaphansi kweso labazali, omakhelwane nje. Uyazi-ke nawe ingane mayikhula ikhuliswa yiwo wonke umuntu okhona endaweni. Ngikhule nje ngiphila leyo mpilo leyo yasemakhaya nje. Engingasho ngithi ngaleso sikhathi beyingekho into e-wrong ngayo, beyimnandi ngoba impilo ebiphilwa vele endaweni. Yebo. Okay mama, mina akunankinga, basacela nje uma akangene nathi odabeni asicathulise kancane kancane kusuka ekuqaleni ukuthi yini la afisa ukuzosibhodlela yona le khaya, yini la afisa ukuthi ayibhodle mhlawumbe emsindayo ngaphakathi esimsinde isikhathi eside. Yona ithanda ukuba nzinyana, kodwa-ke ekugcineni ngoba sengize ngafika ngazocela usizo. Yebo mama. Kufanele ngigcine ngiyikhulumeni. Ngayiqala ngaphi nje? So endaweni kunosisi ebesiphila nje naye sikhula sonke. So kwahamba isikhathi-ke umuntu uhamba isikhathi aze afike esigabeni sokuthi angeke ukuthi noma ngabe ungayanga uye ey'khungweni ey'phezulu, kodwa kufanele ugcine ngenye indlela ube unendlela yokuthi ukwazi ukuqhubeka nempilo. Kwenzakalile-ke usisi njengoba siphila endaweni, yena weza ngapha ngaseThekwini. Wathola itoho. Ijalidi nje. Mayethola itoho usisi, nami-ke sengilokhu ngiyaleza ukuthi hhayi akongizwela makuwukuthi khona akuqhamukayo akuzwayo, hhayi naye athembise. Nangempela kwenzakalile-ke usisi wangitholela itoho, sakhuphuka sonke seze eThekwini. Ngathola umsebenzi kwakuhle, kwa-right nje yonke into. Nami ngakwazi ukuthi ngenze izinto nasekhaya bekade ngingakwazi ukuzenza. Kuhambile-ke isikhathi ngisebenza nosisi naye esebenza nje, kukuhle nje sizwana, kumnandi endaweni. Kwenzakalile-ke kungomunye uDisemba nje, wonke umuntu esemakhaya ejabulile, kunomcimbi endaweni. Sahambile sisemcimbini, nathi sibuyile emsebenzini sisemcimbini. Kwenzeka
kwanesigameko sokuthi kube nempi. Yazazi-ke iy'ngane zabafana ngoba sinobhuti emakhaya. Yebo. Kwanesimo sokuthi kuvela indaba yokuthi kuyaliwa. Bayalwa. Noma singeke sasinganalo ulwazi lokuthi kubangweni. Kwaliwa kwaze kwagcina ukuthi kulokho kulwa kwabo kukhona odlulayo emhlabeni. Okwaba umfowethu. Ubhuti wakho. Ubhuti wami. Ucabana nabafuwa balo sisixoxela ngaye. Ucabana nabanye kodwa naye umfowabo kasisi lo waye engifaka emsebenzini naye wavela ukuthi ubekade bekhona. Yebo siyazuma. Kungiphathe kabi nje lokho-ke kube yinto vele sekwenzeka isigameko kube yinto egcina nje into kufanele kufihlwe kudlule kuyona ngoba phela vele ngoba vele sekwenzakalile. Sihambe-ke kube ngathi si-right. Akekho oboshwayo kodwa. Kungabikho nje oboshwayo kugcine kuthiwe nje hayi kuyaphenywa kusaphenywa kugcine kungabikho oboshwayo. Sibuye size emsebenzini eThekwini sobabili kanti mina nginalokho kokuthi ngizwe esinye istory mina. Okay. Esokuthi umfowabo engathi waba nesandla ekuthenini lo wasekhaya ngathi yena. Okay. Ngisizwile-ke le story-ke kwayisikhathi ngisizwa nami kungidine ukuthi mina umfowethu walala yena ukhona wakhe ukhona futhi akekho oboshiwe. Kungidine ngalendlela leyo ukuthi ngize mina ngingedwa ngiyithathele isinqumo sokuthi ukuze nami ngipheyisele kena noma ngabe kuthiwa umfowabo akaboshwanga akube khona engimenza khona okubuhlungu. Wenza manje udadewabo walo umsolayo ukuthi wabulala. Ngenza udadewabo kalo engimsolayo engizwe. Ngathi into engcono ngokwami bekuyinto engcono ngaleso sikhathi ukuthi ngivele ngimxoshise emsebenzini. Ngakhetha ukuthi ngimxoshise emsebenzini. Waphela nangempela futhi waphela nje umsebenzi kanjalo ngoba vele abaqashi bakhe bekulula ukuthi bangithembe ngoba sisuka endaweni eyodwa. Naye kwakuyena vele wayengilethile. So kwabalula nje ukuthi mangikhanda istory ukuthi wenza ku1 no 2 no 3 kube lula ukuthi basikholwe leso story ukuthi siyisona. Uyazi kodwa yena ukuthi wena wahamba ukukhuluma noma wayifihla leyo nto leyo. Noma engazange aze atshelwe mina. Kodwa indlela okwenzeka ngayo nginakho ukubona ukuthi useyazi naye akazazi angibuze lutho kodwa nje ngiyabona ukuthi akusekho mnandi nasendaweni. Okay. So uma wami ubhalele la ohlelweni ngesifiso esithini mhlawumbe ukuthi ufisa ukuxolisa kuyena usisi ngoba mhlawumbe eseyisola ngokubuyisela entweni ayengekho kuyona noma ufisa ukuthi ubhodle nje kuyena qobo lakhe ayizwele namathupha ukuthi wizathu sokuxoshwa kwakhe ngoba naye babulalisa ubhuti wakhe wabulalisa umfweni. Ikuphi okufisa okuyisifiso sakho nje okholwa ukuthi uzothi uma uhamba la uzizwe usungcono ngoba sebesifezekile. Kahle into ebengifisa ukuthi yenzeke. Ngifisa ukuthi akukhona ukuthi usisi azi ngoba vele zikhona indlela ezikhombisayo ukuthi useyazi. Kodwa-ke futhi vele uzokwazi vele ngoba ngifisa ukuthi azi. Kodwa into enkulu kahle ukuthi ngicela uxolo kuyena ngoba sengiyazi ukuthi umfowabo akabanga nesandla kuyo yonke lento. Kunalokho yena wayelamula. Njengamanje yena into engizwisa ubuhlungu kakhulu eyenza ukuthi ngize ngizocela uxolo mina kuyena ukuthi ngiyabuka selokhu waphelelwa yilowa msebenzi nje akaze aphinda uthola omunye umsebenzi. And isimo sempilo asisafani nasekhaya. So nje ngizocela uxolo kahle kuyena ukuthi nje isenzo sami njengamanje ngiyayisola ngaso. Ngiyafisa ukuthi engathi ngingenza kangcono kodwa-ke sekwenzeka kodwa nje ngiyafisa naye ayazi indlela ukuthi into eyenza ukuthi ngize ngimxoshise kwaba yini. Ngiyafisa ukuthi azi. Mawami ngiyakuzwa no akunankinga isicelo sakho mina ngikholwa ukuthi ngizokwazi ukuthi ngisifeze ukuthi ngizama ukutholela yena lo sisi loyo ahlale la eduze kwami ebese uyabhodla kuyena ukhulume nawe uqobo lwakhe umchazele umsuka wendaba ukuthi wena wezwani
yini yagcina isikubeka la okhona manje. Njengamanje sothi mbukele ekhaya njengamanje sothi qunga seyitolo mase sibuya sobuya sesinaye-ke usisi ebese uma abhodle kuyena amtshele ukuthi kwenzakalani kwafikaphi. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya, asihlangane nje emva kwesikhathi esincane sokuyitolo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Mbukele ekhaya ngicela uphinde ngikwamukele ohlelweni lapho sithi khona bhodla bese uthola usizo. Mawukuthi khona ubusafuna ukuba busy ngakho ngicela nje ukuyeke kancane unikeze nangu umama abhodla la kusisi indaba yakhe. Ngizocela ukuthi kuqeda-ke ke siqale ngokwamukela usisi. Sisi njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila bakithi mabe. Ngisacela ungiphe igama lakho nesibongo sakho nokuthi ngabe uyamazi indadesi lo hleli la. Khuluma nalo Mcebo Zulu. Lona ngiyamazi ngasekhaya. Eshowe. Uzinhle Shandile. Okay mama, bengisacela ukuthi kuzona zonke inkulumo esizoba nazo njengoba soliqala uhlelo, i-mic yakho uyibeke la, uyisondeze la ukuze sizokwazi ukuthi sikuzwe. Nokuthi uma ngicela uma upha indlebe-ke kuyona yonke into azokuchazela yona uzama ukumlalela uzwe ukuthi uthini kuwena. Siyabonga kakhulu manje nokuthi nje ufike la ohlelweni kuyintokozo ukuthini. Ma ngisacela usebenzise leli thuba ukuthi ukhulume nayo mama. Uyaphila sisi wami? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngiyabona ukuthi uthukile ukuthi kungani ngibona amakhamera nje nami ngihlele endaweni kanje. Usuka ngaphi nje? Sisi ngibhalele kulolu hlelo ngoba ngifuna bangisize bekwazi ukungixhumanisa nawe, ngikwazi ukubhodla kuwena kunento esinesikhathi eside ngidla ekufuna ngabe ade ngayikhuluma kuwena kodwa ngingenayo indlela yokuthi ngikwazi ukuyikhuluma ngoba njengoba nawe wazi ukuthi sisuka kude nempilo nje kuningi futhi osungisize ngakho sesifana nosisi kodwa njengamanje uyabona nawe kulamalanga ukuthi izinto ayisafani njengasekuqaleni nje akusafani nje uyazi nawe ukuthi besiphila kanjani kodwa manje nje asisabhekani. Usukubiza yini lokho phela uyazi nje manje wenza ngathi awusazi manje ngoba usobona usungilethele la ungazi ukuthi ungilethele ngoba phela mina nje bungangifonela ungitshela uma ukuthi khona la ngiletha khona uzovela uzongilethela amakhamera. Bongangilindingani ngempela ukuthi ungifonele kuqala ngazi-ke. Ngiyakuzwa sisi kodwa ngiyacela ukuthi ukulalele nje lokho engifisa ukusho. Bengeke ngize mhlampe ngicela usizo uma kuwukuthi yinto elula ukuthi ngiyisho le. Ukuthi nje bengavele ngikufonele. Hayi khuluma lalele-ke. Angazi ngizoyiqala ngaphi kodwa ngoba sengize ngalifuna usizo ukuthi ngikwazi ukuthi ube la eduze ngikwazi ukusho kuzofanele ngikusho. Uyakhumbula ngale nkathi becaba kunengxabano emakhaya kuze kulwe abafethu baze balwe kube khona olimalayo kubona. Leyo ngxabano leyo yiyo eyadala ukuthi kuze kube khona ukungazwani phakathi kwethu. Kusukela ngalelo langa nje umfethu azasale lapha ashone. Angiphindanga ngafana ngoba ubona nje size masithi masesibuyele emsebenzini ngingaseyena lo umazi wena. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe wayitshela ukuthi ingoba vele ingoba ngisanobuhlungu bokuthi ngisadlulelwe umfethu
kwakuyikho nakho lokho, kodwa into kakhulu eyayingihlupha kwakuwukuthi ngizibuyiselele. Ngizibuyiselele ngokushona kwamfethu, kujike kungabi bikho futhi oboshwayo. Kuthuleke nje kanjalo. Kanti wayebulawe yini kanti bakithi uzofuna uyibuyiselela nje? Wayengabulalwanga uwena, kodwa ngaleso sikhathi ngathola ukuthi isandla sikamfowenu naso sasiphakathi ekuthenini adlule umfowethu emhlabeni. Enye into eyangiphatha kabi kakhulu ile yokuthi akekho umuntu owaboshwa. Leyo ukuthi akekho umuntu owaboshwa, wonke umuntu wavele waqhubeka nempilo nje engathi akuzange kuze kwenzeke lutho. Manje wena ubona ungathi leyo nto eshoyo mhlawumbe mina ngijabulisileke ukuthi ngaboshwa umuntu nami ngangifisa ukuthi kwenziwe ubulungiswa, ngithi nami ngangeke ngize ngikwazi ukwenza umsebenzi wamaphoyisa, ngithi mina ngithwale leso sono-ke ngithwale into engayazi. Angisho ukuthi kwakufanele wenze umsebenzi wamaphoyisa sisi wami, kodwa into okuyiyona kahle kahle engilethe la, ngize la ngokuthi ngiyasibona isimo sasekhaya kini ukuthi asisekho right, asisekho sihle ngoba waphelelwa umsebenzi. Yebo. Kubuhlungu nakumina mase ngibona izinto sezikanje, ngibe ngazi ukuthi nginesandla ekuthenini wena uphelelwe umsebenzi. Futhi nawe ngiyazi ukuthi vele sekunesikhathi wazi ukuthi mina engaxoshisa emsebenzini. Manje wena ezozizwa ukuthi awuzizwa. Cela ungayikhohle i-mic mama. Awuzizwa sisukuthithi ngempela uchaza ukuthi wena yibo. Uyazi ukuthi isimo ngifake kusona nengane. Uyasazi? Okay manje ngicaqala ngibuza nje ukuthi ubonalo ulwazi noma insolo zokuthi ngenze kube uyena waxoshisa emsebenzini? Yeah, sisibenginalo ulwazi kancane. Yes, because bengazi ukuthi vele uyena muntu engamlanda obazana nabantu. Akekho umsebenzi ongavele ungiphilikoza mina bengazi ukuthi emsebenzini abengekho into wrong futhi babalungu bambe benzana. But since kwafika yena kwaqala manje kwasekwanjengale ndlela ekwenzeke ngayo. Ngani nakho vele ukusola ukuthi ngeke lo muntu lo uyena lo nesandla, but ngenxa yokuthi iproof benginayo ngangalula ukuthi ngivele ngisuke nje umuntu ngima-accuse ngento enganayo isho yayo. But ke bengisho ukuthi kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu uyokwazi ukuthi angisize kwazi ukuthi ngivuleleke yabo mhlawumbe kugcina njengoba sengibona sekwenzeka njengamanje sisi. Mhlawumbe mengakubuyisela emuva kancane nje, lukhona ulwazi wabanalo mhlawumbe walithola kumfowenu ukuthi kwenzakalani endaweni yesigameko la kwashonela khona ubhuti wakhe? Mina ngokwami sisi engakwazi ukuthi ubhuti wami ngoba uba umuntu oyifanele nami umuntu ongazani nodlame, umuntu ovele oyilungele kanje ngami. So ngiyena ngokwami ukuthi yena wayethi uyakhuza yabo wayezamlamula ngenxa yokuthi phela yena wayazi ukuthi mhlawumbe uzolalelwa, but ngenxa yokuthi kwasekulate wangakwazi ukuthi akwazi ukuvimba ukuthi igcina ubhuti wakhe esindi. Okay, no kuyazwakala mama. Mhlawumbe ungaqhubeka umbuze ofisa ukumbuza kona njengoba sekuvezelile ukuthi nje waxoshwa ngenxa yakhe. Okay, siyabonga sisi. Yabo ngifisa ukuthi angingazise khona ukuthi njengamanje ngoba ethi uzoxolisa u-expect ukuthi uzozana luphi ushintsho uzonginika imisebenzi because izami ingane ilambile. Angeke ngiqale manje ngithi ngiyenze njani njengamanje ukuxolisa kwakho kuzongisiza mina. Akangichazele mhlawumbe ngizozwa kangcono makhona awukusha azongiqhamukelana. Sisi wami, njengoba ngichazile nasekuqaleni ukuthi hayi ngoba kukhona mhlambe engizokushintsha, kodwa ngingenzela ukuthi ubone indlela engizisola ngayo. Ngiyazisola nami ngokuthi ngithole late ukuthi ubhuti wakho engenaso isandla, kodwa nami ngangenziwa ubuhlungu ngaleya nkathi, nami ngangenziwa ubuhlungu. Ukuyisola kwakho ufuna ngabe kuba khona nokulethayo ukutshengisa ukuthi uyayisola. Wena akaze kubone nje ufika nje usho uphethe nje uplastic utshengisa ukuthi uzotshengisa ukuthi khona okubona ukuyisola okunakho, because akwazi ungiyeka phela ukuyisola uyayisola ngento oyenzile wazi kathi uthi ngilambile ukuyisola kwami. Ukuyisola phela into yamanje, ukuyisola hayi ukuthi sonke lesikhathi bengiyisola. Bengayisola sonke lesikhathi ngoba nami bengicasukile, nami bengidiniwe nami ukuthi okungenzeka ukuthi vele lento eshiwoyo ukuthi umfowenu waba nesandla iyiqiniso. Mina into engisanda kuyithola into engisanda kuyithola ukuthi umfowenu ungene kanjani kuyo yonke lento. Into engisanda kuyithola ukuthi ubengenaso isandla sonke lesikhathi. Ma awucabangi yini ukuthi njengoba usutholile ukuthi mhlambe kwakuyosiza nasekuqaleni ukuthi ubuze ulandelela udaba
Yebo wawulimele mawami, asikulahli ngokubuza le mibuzo kodwa sizama ukuthola ukuthi kuwena kwakutheni ukuthi sonke lesikhathi esihambayo niyamfihla umfowenu kuze kube ufike esigabeni sokuthi uyayiphiniselela, uze uyaphumelela ekuy'phiniseleleni. Yayingekhona into ethi kuwena buza uthole ulwazi kuqala ngoba lolo wawulitholile angikholwa ukuthi lalanele. Mhlawumbe mengabuza kuwena ulwazi olutholile lalitheni? Yayithini inkulumo? Yayithi ubhuti wakhe umbulele noma yayithi wayekhona esigamekweni? Noma yayingasho engakutholanga ngaleso sikhathi kwakungasho ukuthi umbulele. Kodwa kwakuvela ukuthi unaso isandla ekuthenini azagcine linyazwa aze ashone. Kodwa mawami. Kodwa sasingasho ukuthi isitori sasingasho ukuthi uyena obulalile. Yabo. Nami ngaleso sikhathi kwafika ukuthi okungenzeka mhlambe naye noma engabulalanga kodwa ikhona indima ayidlalile ekuthenini baze bakwazi ukufinyelela kuyena. Mina ngingenaphi? Ngaba nakho Ngingenaphi? Ungena ekuthenini Unosathane shami ngiyakuvuma. ungena ekuthenini umfowabo. Yisibindi ntombazane. Ngaleso sikhathi mina akuzange kuze kungifikele ukuthi angilokhu yabona nje ngesikhathi kuvela igama lakhe ngayitshela ukuthi okay shuthi kubo bonke bayayazi lento bayamvikela lo. Siya-understanda futhi mawukuthi wawulimele sekukonke kodwa kimi ukuthi ngoba lo muntu wakutholela umsebenzi konke lokho wasukhohlwa. Ngakukhohlwa nje konke lokho angizange kube kusaba khona emicabangweni wami kunalokho okwafikayo kwaba ukuthi nje noma yiphi indlela okufanele ngenze ngayo noma ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngichithe igazi kodwa indlela engayibona ingcono eyokuthi kube khona nabo kubo ubuhlungu ababuzwayo noma ngingaqondanga ukuthi ngizuse yena ubuhlungu kodwa ngangazi ukuthi uma ngase yena aphelele umsebenzi bonke bazosafarisha kubo. Uma ngathiwa ke namhlanje futhi sekuvela information entsha ethi ngempela bambulala umfowenu esithi leyo suyithole manje iyona engelona iqiniso vele information ethi ngempela wabulawa ubhuti wakhe kusangaba nakho ukuyisola ngokumqedela umsebenzi ingane zakhe ilamba ngesithi njengamanje sithola ubufakazi ukuthi no leyo obuthole ngamuva ibona oburongo obright lo wawuthole ekuqaleni usangayisola ngokumqedela umsebenzi. Njengamanje bangathiwa ngithola obunye ubufakazi obukhomba kuyena ngisangaba nakho ukuyisola ngoba nami ngumzali njengamanje ngoba impilo sengiyayazi sengiyibonile kakhulu sengingaba nakho ukuthi ngingabe ngisabheka-ke bona-ke manje ngicabangela iy'ngane njengamanje ngisangaba nakho ukuyisola nje ngicabanga iy'ngane. Umsebenzi awukwazi ukuthi uyaxolisa umsebenzi ungeniki ngenze njani ngizodlani mina ley'ngane ngizowenze njani unginike umsebenzi wena ngisuke ngitshela ukuthi uyaxolisa uxolisa ukusiza ngani mina ngifuna umsebenzi beyithi mhlawumbe ungibiza etesini uzonginika umsebenzi angikaze ongitshela ukuxolisa mina nje kahle uyadlala wena njengamanje osami ngizocela nje uxolo kuwena noma ngeke ngisawubuyisa umsebenzi kodwa nje ngizokhulula unembeza wami ngoba anginakho ukuthula ngaphakathi. Okay mawami noma-ke singeke kunzima kumama ukuthi amukele uxolo kuphela ngithi uyayibona leyo ndaba kuzomele-ke silungise kusuka ekuqaleni emsukeni wendaba angithi uyazazi ukuthi wangcolisa igama lakhe emsebenzini noma ngathiwa isikhala sisekho-ke emsebenzini sokumbuyisela kodwa sizokucela ukuthi wenze ubulungisa ngokuthi uyokhuluma iqiniso emsebenzini ngoba wona kephi emsebenzini umonakalo wawuqala kephi emsebenzini sicela ukuthi ugeze igama lakhe ukuze naye mebhala i-CV akwazi ukureferensa wona lo msebenzi ayisebenza kuwona bese mebefonela abaphathi bakwazi ukukhuluma kahle ngaye ngoba ngikholwa ukuthi akakwazi ukuthi abhale lo msebenzi ekuthiwa wona kuwona engalazi icala. So ngicela ukuthi ukhulume iqiniso kubaphathi ubatshele wena siqo sakho ukuthi mina ngenza ukuthi ngalezi zizathu ngoba asikwazi ukukuziba ukuthi wamonela igama lakhe ngoba kusengenzeka ngelinye ilanga athola umsebenzi methi uyafona methi kufonelwa lapha bayabuza ukuthi hey niphethene kanjani nalo muntu bakhulume kabi ngobani bazi ukuthi wena washo lokho wakusho ngaye bakukholwa futhi wena ikhona into ongakwazi ukuyenza mame kanjalo emsebenzini njengomuntu oyisolayo. Esimene sikanjalo angazi ukuthi ngingabhekana kanjani nesimo esikanjalo
Phela uma kuwukuthi mina ngenze into kanjalo ukuthi ngibuyele ngiye kubaphathi, okusho ukuthi amathuba okuthi nowami umsebenzi uphele maningi. Ucabangelo wakho sisi. Ucabangelo Maningi wakho. amathuba okuthi nowami Owami-ke, umsebenzi uphele. Ucabangelo wakho. Manje fanele Mama. Kanjani sisi? Uthini kimi? Okay. Le nto la ngicela Awuzizwa ukuthi uthini? Awuzizwa ukuthi uthini? Okay, okubalekile mawami ukuthi sehlise umoya ukuze sizothola isisombululo sale nkinga esibhekene nayo. Right. Ukulwa nokuba nolaka angeke kuze kuyisolve le nkinga esibhekene nayo. Siyamuzwa ukuthi uthini lo muntu. Akakhulumi ungitshela ukuthi owakhe umsebenzi. Mina uthi angenze njani mina? Njengamanje Ucabangelo wakhe kunowami mina nginey'ngane. ngiya-understand ngiya-understand. And mawami, abonja ngoba kulolu hlelo lolu. Maningi amathuba ukuthi vele ifike emsebenzini le ndaba. Ngoba emsebenzini bayakwazi. Maningi amathuba ukuthi ifike and njengomuntu ofisa ukuthi alungise unembeza wakhe ayihlanze naye. Ngeke kwanele kuphela ukuthatha ukuthi umphoqo uthamukele uxolo ungaligezanga ngisho igama lakho ngoba siyazi umsebenzi ngeke usamtholela. For sure emsebenzini sebathola i-replacement. For sure sebaqhubekela phambili. Angithi? Siyakwazi lokho. So ayikho indlela esingenza ngayo mawami. Iyona ndlela eyekuxoleni. Nobabili kushuthi nizofesa makuphoqa ukuthi niqale phansi nifese. Ngoba khumbula lo msebenzi awuthola ngaye. sekufanele futhi uphinde uphele ngaye. And mina futhi Uzophela ngaye uma ngiya emsebenzini. Uma ngiya emsebenzini nje uzophela. Ubona ukuthi mawami mekwenzeka kuba khona umuntu othumela le video lesithathayo emsebenzini angeke uze uphele umsebenzi. Ungaphela kodwa hayi ukuthi kube yimina engihambisa kubaqashi. Ukuthi ngiyihambise nje ngiba ngiyilethe mina. Okusho ukuthi umama uthi yena kunankinga nokuthi usisa ngaphinda uthola umsebenzi. Ngenxa yokuthi mekufonelwa lapha phela lapha kuzothiwa uyabheda loyo le msebenzini. Mina into ebengizoyicela kena usisi bekuwukuthi nje angixolele ngalesi yasenzo Phela. bese ngasenza sokuthi kuphele lo umsebenzi lo owayekade esebenza kona. Kodwa kusho ukuthi asinalo-ke iqiniso mesi kanjalo ma. Uma kukuthi sizothi sifuna kulungele wena kuphela omunye umuntu ngoba nakho yena kuyena obhalela uhlelo sekumele ahambe limele yena. Yabo mama njengoba usula senilani babili. I-responsibility yami ukuthi nobabili nihambe la ni right. Angikwazi ukuthi ngincike nawe kuphela ma silwela ukuthi wena ube ngcono ube right. Siyazi ulimele kusuke kushoneni kwamfweni ulimele. And sineyindlela zokukulekelela ukuthi uphole. Kodwa sinale iqiniso uma mina sengizoncika kuwena kuphela yena bese ngiyamlahla ngithi akayibonela. Okay, uzoqamba uzothi la kuma camera kulungile ngiyalamukela uxolo ahamba aphuma ngalomnyango ekhala. Afike ekhaya aqhubeka akhala. Ngoba uyazi ukuthi ngifela into engingayazi phezukwa lokho ayikho indlela engikwazi ukusizakala ngayo mina ukuthi izinto zami ibuyele esimweni. Uthi ma senze njani? Simphoqa ukuthi akuxolele. Angisho ukuthi akaphoqwe. Angisho ukuthi akaphoqwe kodwa le inzima le akekho umuntu ongavela ahambe ayoyicoshisa emsebenzini. Uma kuthiwa yithini sokuxoshisa emsebenzini. Uma kuthiwa mina angihambe ngiye kubaqashi ngifike ngisho ukuthi ngenzani. Sekokunye lokho kahle kahle ngoyicoshisa mina emsebenzini. Okay mase understand. Siyakuzwa futhi. Uthi akube yithini sokuxoshisa emsebenzini. Angisho kanjalo kodwa futhi nami angazi. Njengamanje nami angazi kuleyo umsebenzi nami angazi. Umbuka nje usile uzomosha isikhathi senu nje. Nami angazi. Angeke masithi umosha isikhathi sethu ngoba njengoba ezela yabo masesikhuluma eqiniso. Ubhlungu kulahlekela umuntu osemndenini. Yo, kodwa ubhlungu imama wami angikuluyisi futhi angithathe side. Engifisa ukuza ukuthi ubhlungu kulahlekela umuntu mhlambe kini ebenethemba ukuthi ngelilanga uyoba ummeli. Lo mama ehleli la ulimele. And to tell you the truth noma ngabe into yethu igcina isibeke phi igcina ithi akanandaba nekusasa lakho uthi lithini kodwa thina kumele simise kwi-counseling ukuze naye ayibone ukuthi isimo sakhe sokucabanga asikho right akanalo iqiniso menza kanje. Siswami ngiyakuzwa and futhi ngiyamuzwa naye usisi nje kubhlungu ngiya-understanda kodwa engingakuzama mina usisi mayekuvuma ukunokuthi ngiyozixoshisa emsebenzini ngingazama ukuthi usisi
aqale okuthile noma ukudayisa-ke edrobheni, ngimstokhele. Kube ukuthi okunye nokunye sekuyena-ke oqhubeka nakho. Mstokhela Uma nje kuwukuthi ngimtholele itafu, indawo yokudayisa, athole iphemithi, nje yonke into ayenze ngokusemthethweni khona kule ndawo azobe eyitholile akwazi ukudayisa. Okay. Ikhona engingakwazi ukuthi ngikwenze, Ungakwazi ukumenzela nini engakwazi lokho? ukuthi ngimenzele khona, akangilinde nje. Alinde mhlampe inyanga. Okay. Alinde inyanga mhlampe ngikwazi ukuhlanganisa-ke nami imali ngoba phela nawe uyazi ukuthi kulo msebenzi bese usebenza imali ayikho kanjani. Sisi wami, kufika kanjani-ke lokho kuwena ngoba nangu umama eveza ukuthi ikhona indlela yokuthi akulekelele ukuthi nawe uqhubeke ube nendlela yokuphilisa wena nabantwana, ngoba uyamukela, uyavuma ukuthi uyena waqedela umsebenzi futhi nansi-ke indlela akhombisa ukuyisola ngayo. Eish. Ya sisi, ngizizwa ngingcono njengamanje. Because kulesi siyatshengisa umuntu ofuna kokukhona akwazi ukusho okuzokwazi ukuthi kungincede. Because mina iyona into ebebalekile kimi ukuthi akube khona akaqhamuka nakho okuzoshintsha impilo kunalesi simo engisiphilayo yabo. But njengamanje mase khuluma kanje sengiyamuzwa ukuthi asisube eqinisile ukuthi uyalidinga ngempela uxolo. Nami sengizokwazi ukuncenga nenhliziyo yami uma esekwenzile lokho akuthembisayo, then ngikwazi ukuzama ukuthi nami ngimxolele. Okay, ngicela ukuthembe nje kuthini ukuthi solandelela ukuthi uyakwenza, ayikho indaba esiyishile ngale ekhaya. Siyayilandelela, sizo-check ukuthi uyalithola itafula lakho, uyasithola istock sakho ngale ndlela le athembise ngayo-ke. Sekuyoba kuwena-ke mama ukuthi ibhizinisi ulibamba kanjani ukuqhubeka uye phambili. Okay. That's okubalulekile mawami. Ngicela singayikhohlwa indaba ye-counselling. Ngizocela ukuthi uyi-attende. Mhlawumbe izokulekelela nawe wamukele ukuthi nangelinye ilanga mhlawumbe mekutholakala ukuthi ubani owenza lesenzo lesi ubhuti wakho, kube ukuthi uthola nje usuxolile, awusenayo lento ethi kumele ngiyiphindiselele, sekuwukuthi uyajeza ngaleyo ndlela ajeza ngayo, ngoba ekugcineni kosuku asinawo amandla okubajezisa thina abantu. Siyabonga-ke mawami. Mbukele Black Life TV, siyabonga ukuthi uhlale nathi kuze kube manje ohlelweni lapho sithi khona Bhodla bese uthola usizo. Ubhodlile kumama, sethemba futhi ukuthi uluthole ngokwanele usizo abelidinga. Sicela sihlangane futhi kulona lolu hlelo lolu ngokuzayo lapho sithi khona Bhodla. Ngicela ucomment mbukele ekhaya, i-comment yakhe ibaluleke ukudlula yonke into. Mina nje into engisuke ngiyizela kusho nje ukuthi ngiyeze wena ithuba lokuthi nawe ukwazi ukuthi ucomment. Ngicela ulike, usubscribe. Yimo wena uMandosi Magaya Mavici uMankosi Ngilele. Ngicela nje sihlangane ngokuzayo, ngiyabonga. It's the Black Life TV.